Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Makhumalo uphinde wabonga umndeni wakamseleku ukuba khona bezomeseka kusuku lakhe olukhulu. Kulaba-ke abathanda ukukhuluma sebekhulumile because bayifundile i-message base bethola indawana enephutha. Ake siqale nge-message mase sikhuluma ngalaba abathanda ukukhuluma sibone ukuthi baqinisile noma bathanda iphutha noma abantu bahlezi nje befuna ukubona inkinga noma ingasekho bakwethu. Nansi-ke i-message. To the Mseleku family ohola uMangwabe, ngiyabonga ngiphezi ngokungifaka isandla mfethu, your calls and messages checking ukuthi amalungiselelo ayahlangana yini. I don't take it for granted. Ungibongele nakumahlophe dladla ngokuphelezela. Kuzinyobulala kama noMpumelelo Mseleku. Thank you for coming. Ungibongele nakubholo and usisi. Thank you sis wami for your never ending support. Lwandle inkosana kaMacele Atsibindi, inkosana kaMayeni, ngiyabonga Mthombeni ngokuhlezi ningisiza. You are indeed your father's sons. Mnini wezinto zonke, indodana kaMayeni, you have proven Lwandle ukuthi uzalwa uMadlubulundela uyihle, wadlubulundela wafika mfana wami kongelula. Ileyo-ke message engicabanga ukuthi abantu bathi ishedi ole. Thank you message ishedi. Angazi kuyiphi iphathi but mina ngiyangazi-ke ngufisa ekusay izinto ngiyayifuna ngiyithole. Sengiyitholile nami ukuthi ayi wayilana asingandi-ke because bengifuna ukunikeza i-message before siza ukuthi iyiphi iphathi abantu bathi ishedi. Baqinisile yini noma bakhuluma iphutha lana i-message uMakhumalo or i-post angazi Instagram kubizwa ngani, ubonga ifamily kaya kaMseleku ukuzomsupporta ngosuku olukhulu umembeso kaKhumalo, umembeso kaMakhumalo. Abanye bathi more than traditional wedding ukuthi becishe kufane nomshado kodwa umembeso akusiwo umshado, umcimbi la kuhlangana khona two families bephana izipho beqinisa ubuhlobo ngoba kunamalungiselelo ukuthi kukhona indodakazi ephumayo ekhaya kubo isiyogana or uyashada nobhuti oseqalile wenza onke amalungiselelo omshado sukela laphaya ukulobola, ilobolo, ulotsholiwe kuze izinto zakhona ezilandelayo ungqoba amasondo, izibizo. Kuba khona-ke lo kamembeso, umembeso kuba yizipho noma ngabe iziphi, kuya ngey'ndawo nabantu because lezi zinto azifani indlela abantu abenza ngayo. Sibonile-ke kuleya season 6 ne-last episode. Kube nento engiyishilo ngokuthi uMacele noMayeni isizathu abasisho on screen ngokungayi kumembeso singangazwakala noma sizwakale si-rude kuma-viewers kodwa mina ngiyayisapotha le yabo yokungabi khona ngoba lo mcimbi awukho ngabo, angiyitholi futhi i-duty yabo kulo mcimbi mangifunisisa. Nento-ke nje yokuthi yazi mina kwezinye izinto masikhuluma ngezinto ezihlanganisa abantu, kuhle ukuthi ube sendaweni ngoba ufuna ukuba khona. Yiba sendaweni ngoba ufuna ukuba khona kuze kungabi nesidididi sokuthi manje sekunakwe ubani ngoba kuyaziwa ukuthi fanele anakwe ubani useyi-VIP, uyabo leyo nto. Kungcono nje yiba sendaweni ngoba ufisa ukuba khona uze futhi uzojabula kube mnandi. Bathi kule yomembeso ngesintu nangasesithembu angiyitholi ihlangana noma mkhulu, angiyitholi futhi ihlangana nomunye unkosikazi kodwa-ke kulo othi bayazwana or babangani mhlampe sesisithi isikhathi behlala ndawonye. Zikhona izinto kodwa kufanele udwebulayini kube nalento ngesingisi ebizwa ngani boundaries because ukuba
ungabi bikho kwakho kwi-event yomunye unkosikazi efana nale, because la kuyiwa emshadweni, kuyiwa la okuthiwa I do khona. Mnikeze freedom. Singabuki lento singabuki lo mcimbi ofana nalo esasikubuka ku-Our Perfect Wedding. Umamkhulu esenza ngathi kushada yena, kube kushada u-second wife. Umamkhulu wayekhona but yonke into wayeyithatha over nje. Sekuye phambili, even eyakhe i-outfit isiyinhle idlule kamamncane or idlula eka-second wife. Basho-ke abantu bathi, kanti kunje. So mawuwedwa noma wazi ukuthi nibaningi, cabanga ukuthi nosuku lakho luhamba kahle, kube i-moment yakho nje, ushayine kahle, kube mnandi. Into engiyicabangile. Basi-ke asiboni ngokufana, and lento lena engiyicabangayo nengiyibonayo nanokulandela isintu-ke kuyisiZulu, because simasizwa bonke base-KZN amaZulu lapha esibabuka kuThando Nes'thembu. Ayikho indawo la ethi khona kuyo yonke lento engiyichazayo, ngikhuluma isiZulu angithi, ayikho indawo la engeke ngithi khona angimthandi ubani. Ukuthi khona-ke abantu abanamanga, khona abantu abanephutha, azongibuza ukuthi wangenzani ubani. Lapho u-YouTube le platform uthola kuyo le video, uyothi qhubeka wenza ama-video because lokho okwenzayo kuhle. Uyongitshelayo onginika i-feedback ukuthi ayiqhubeka wenze umsebenzi wakho, usebenze ngokuzimisela ukuze sikubone ngamasenti. Athi umuntu wakwenzani ubani, ongeke. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Ngiyabonga, angiqedi. Aniyeke ukubanga imidlalo kamabonakude, imibukiso eniyibona kumabonakude. Lama-TV shows, reality shows ayapholishwa, ayamarinethwa. Kwenziwani? Ungasebenzisa noma yiliphi igama ongasebenzisa, kodwa nje kuyaphekwa nje, kuphekisiswe ukuze wena ubuke. Mase niyibanga nize nigcine senibizana ngamagama, nami angazi ukuthi kumayelana nani. Asikho-ke lapho. Thank you so much. I love you and appreciate you. Bye bye.